Sanibingelela nonke bazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi sethu, amen. Namhlanje isifundo sisenzayo senza usifundo 6 osihloko sawo sithi Indalo, ukuqala komhlaba. Usifundo 6 isihloko sakhona sithi Indalo, ukuqala komhlaba. Asithandaze. Mdali wamazulu nomhlaba, Thixo olungileyo, siyaphinda Nkosi size ukufunda izwi lakho. Sicela uvule ingqondo zethu ukuba ukukhuluma kwakho sikuthathe njengoba kunjalo, sikulonde bese Nkosi siyakukholwa kukho konke ozokukhuluma. Sazi ukuthi asikhulumi nje nomuntu kodwa sikhuluma nomdali. Sicela Nkosi usiphe ukuqonda izwi lakho esikhathini samanje. ngoJesu siyathandaza, amen. Sathi sifunda isifundo nesathu sokuqala sake sithola lapha khona sikhuluma ngoNkulunkulu weqiniso. Kwavela ukuthi uNkulunkulu weqiniso udalile amazulu nomhlaba. uJeremiya 10 verse 10 ivesi esavala ngayo, uNkulunkulu weqiniso wayekhuluma la uJeremiya 10 verse 11 wakhona. Jeremiya 10 verse 11 ethi uNkulunkulu niyakusho kanje kubo nithi, onkulunkulu abangenzanga izulu nomhlaba, labo bayabhubha emhlabeni nangaphansi kwezulu. Lokho esagcina sikufundile. Kade lokho echazwa uNkulunkulu weqiniso ukuthi ubonakala kanjani, wenzeni. Kwabonakala ukuthi ungunaphakade, ubelokhu ephila, uyaphila, uyohlala ephila uNkulunkulu weqiniso. Kwase sekuvela ukuthi uNkulunkulu weqiniso udalile amazulu nomhlaba. Bonke koNkulunkulu, ngisho ngathiwa isithombe esibaziweyo, ngisho ngathiwa into okukhothanywa kuyona, ngisho ngathiwa umuntu, ngisho ngathiwa isilwane esithizeni, kodwa uma lo uNkulunkulu okukhothanywa noma ohlonishwayo engenzanga amazulu nomhlaba, uNkulunkulu uthi lowo uNkulunkulu uNkulunkulu wamanga, bese ethi uNkulunkulu ngelinye ilanga uyombhubhisa. Masifunda uJeremiya 10 verse 11. So namhlanje-ke sifunda ngendalo, ukuqala komhlaba, ukuthi indalo-ke uNkulunkulu weqiniso-ke wadala kanjani yena, ngoba sesibonile ukuthi uNkulunkulu abakhona emhlabeni bangabamanga. Ngoba weqiniso kuthiwena kwathi masifunda sathola ukuthi kwathiwa usezulwini futhi akadinge muntu ozommela la emhlabeni. Ukunalokho wathulula umoya oyingcwele ukuthi kube yiwona ozoma endaweni yakhe. Lokho nje ukuthi umoya oyingcwele uyisiqu sesithathu sobuNkulunkulu. uNkulunkulu munye, uziqu iy'ntathu, khona uNkulunkulu uyise, uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu umoya oyingcwele. Ukuthi asidinge ukubekana sodwa khona sizokhothamela, ukuthi umoya oyingcwele wawukhonela lokho. Indalo, ukuqala komhlaba. Indimana yekhanda sizofundela kuyona ngaphezu kwalesi sifundo, sizokhulumela kuyona kulesi sifundo. Isifundo sethu sithe ukuba side impela, kodwa ngokusizwa uNkulunkulu mhlampe singenzeka sibe sifishane. Isifundo 6, indalo, ukuqala komhlaba. Indimana yekhanda sizoyifunda uSambulo 4 verse 11. Isambulo 4 verse 11 ofundeka kanje: ufanele wena Nkosi yethu noNkulunkulu wethu ukwamukela inkazimulo nodumo namandla, ngokuba nguwena owadala izinto zonke, nangenxa yentando yakho zaba khona, zadalwa. Amen. Inhloso yalesi sifundo ukuveza umsebenzi kaNkulunkulu emsebenzini wokudala lo mhlaba, nokuba sibone ukuthi ufuna siwukhumbule lo msebenzi omkhulu kangaka uNkulunkulu ayisenzele wona ukuthi esidalele umhlaba. Lo msebenzi kuthiwa kufuneka siwukhumbule ngazo zonke izikhathi. Ukwandulelisa la, into ekuzofuna mhlawumbe sikhumbule ukuthi ukuhlubuka kukaLucifer kwagasela umbuso wasezulwini. Noma ikherubhi elimbozayo elaluwuLucifer nezingelosi eziningi zase zilahliwe, uNkulunkulu akazange aliguqule icebo lakhe lokuqhubeka nokudala lo mhlaba nokubeka ukuphila kuwo. Amen. Shuthi yazi le nto kufanele siyiqonde ukuthi uNkulunkulu dala amazulu nomhlaba, vele sivele uLucifer akasekho ezulwini, senzile le nto yakhe waxoshwa ney'ngelosi zakhe. uNkulunkulu-ke akumshintshanga lokho ukuthi esaba ukudala umhlaba, ngoba azi ukuthi sekuney'ngelosi nezingelosi eziyisitha kuyena. Kodwa kunalokho waqhubeka necebo lakhe lokudala. Mhlawumbe umuntu angazibuza ukuthi wadalwa kanjani umhlaba na? Wadalwa kanjani umhlaba na? Uma sifunda incwadi uGenesis 1 verse 1, uNkulunkulu uthi lapho, ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba.
ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Mhlawumbe umbuzo umuntu angazibuza wena ukuthi wasidala ngobani zonke lezi zinto uNkulunkulu? Wasidala ngobani zonke lezi zinto uNkulunkulu? Ngiyabona kungathi sibuyele esifundweni esikade sisenza besikhuluma ngobuNkulunkulu bukaKristu. Uma kuthiwa wasidala ngobani uNkulunkulu zonke lezi zinto na? Uma sifunda kwabasekolose 1 uvesi 16, abasekolose 1 vesi 16 othini? Ngokuba kwadalelwa kuyo konke okusezulwini nokusemhlabeni, okubonwayo nokungena kubonwa, nokuba kuyizihlalo zobukhosi, nokuba kuyimbuso, nokuba kuyizikhulu, nokuba kuyiziphathimandla, konke kwadalwa ngayo, konke kwadalelwa yona. Amen. Indodana kaNkulunkulu okukhulunywa ngayo. Ngicela nje ukufunda uvesi 13 khona kuzocaca, mhlawumbe ngithi 13, 14, 15 bese ngifunda u16-ke lona oyivesi esiyithagethe kakhulu. Abasekolose 1 vesi 13 uthi-ke uNkulunkulu lo owasikhulula emandleni obumnyama nowasibeka embusweni wendodana yothando lwakhe, okukuyo sinokuhlengwa ukuthethelelwa kwezono, yona ingumfanekiso kaNkulunkulu ongena kubonwa, izibulo lizidalwa zonke, ngokuba kwadalelwa kuyo konke okusezulwini nasemhlabeni, okubonwayo nokungena kubonwa, nokuba kuyizihlalo zobukhosi, nokuba kuyimbuso, nokuba kuyizikhulu, nokuba kuyiziphathimandla, konke kwadalwa ngayo, kwadalelwa yona, indodana kaNkulunkulu. uNkulunkulu wadala kanjani izinto zonke? Wazidala ngendodana yakhe. Esithi masifunda kwabase-Efesu Efesu 3 vesi 9 nawo usifakazele othi ngizoqala nje ngicela ukufunda uvesi 20 ngamabomu. Ngicela ukufunda Efesu 3 vesi 9. Efesu 3 vesi 9. Ngiyabonga. Nokubakhanyisela ukuthi liyini ihlelo lemfihlakalo ebifihliwe kwaphakade kuNkulunkulu owadala izinto zonke. Siyathola ukuthi yebo, izinto zonke zadalwa ubani? uNkulunkulu. Kolose 1 vesi 16 sithola ukuthi uzidala ngobani? Ngobani? Uzidala ngendodana yakhe ewuJesu Kristu. Uma ufunda amaHebheru 1 uvesi 2 athi wona ekugcineni kwale mihla ukhulumile, kusho uNkulunkulu. Ngoba umvesi 1 amaHebheru 1 vesi 1 eqala ethi uNkulunkulu esekhulumile. Ngicela ufunda uvesi 2, amaHebheru 1 vesi 2. Ekugcineni kwale mihla ukhulume kithi ngendodana ayimise ibe yindlalifa yakho konke, owadala ngayo futhi izwe. Siyathola ukuthi uNkulunkulu ngisho edala izwe, amazulu nomhlaba, wakudala ngayo le ndodana yakhe. Abasekolose basho lokho. AmaHebheru 1 vesi 2 asho lokho. Abase-Efesu 3 vesi 9 kuyavela ukuthi uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba. Masifunda uJohane 1 uvesi 3, ngokukaJohane 1 uvesi 3 khona kuvelayo laphaya, ngoba kuthiwa isihloko sakhona nje uJohane 1 sithi-ke ubuNkulunkulu nobuntu nomsebenzi kaJesu Kristu. Kuthiwa John 1 vesi 3, konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo. Ubani lo? uJohn 1 vesi 1 ekuthiweni eqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu. Uyabo? Lo lizwi sithena uma ufunda wonke uJohn 1 base yabonakala ukuthi kuvela ukuthi lo lizwi indodana kaNkulunkulu, ulizwi uJesu Kristu. Njengamanje uJohn 1 vesi 3 uthi konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo. Siyabona ukuthi uNkulunkulu ubabedala imazulu nomhlaba wakudala ngendodana yakhe, njengoba olimayo uma elima ulima ngezandla, noma uma ebhala ubhala ngezandla, noma uma ekhuluma ukhuluma ngomlomo, khona le ngxenye ethile eyenza umsebenzi othile. So noNkulunkulu ukudala kwakhe umhlaba wayesebenzisa ulizwi oyindodana yakhe.
lona kuthiwa uNkulunkulu wayebekhuluma ngalo lizwi kube khona, njengoba nomuntu ehamba unyawo kulo lokuhamba, uNkulunkulu indodana yakhe wayesebenzisa, esebenza nayo ekudaleni amazulu nomhlaba. Ake siqapheleni lokhu-ke, isabelo sikaKristu ekudaleni sabekwa kanje: kwenziwe nguye konke, ngoba bekwenziwa nguye. Isandla sami lesi esilubayo la, noma kuyimina okubhalile kodwa isandla sami esilubayo la. So noKristu-ke kwenziwe nguye konke okukhona emhlabeni, ngaphandle kwakhe akukho lutho olwenziwe. Nguye owenza nomhlaba wonke, wadala zonke izinto uNkulunkulu ngoJesu. So lamavesi kade siwafunda, Kolose 1:16, Efesu 3:9, amaHebheru 1:2, John 1:3, agoqe konke lokhu akade ngizama ukukusummarize. Mhlawumbe umuntu angazibuza wena ukuthi kwadalwa kanjani na? Kwadalwa kanjani na? Okay, siyezwa kwadalwa ngoJesu Kristu, kodwa-ke kwadalwa kanjani? Siyaphenduleka uma sizofunda incwadi yamaHubo, amaHubo 33, uvesi 6 novesi 9, futhi naye ihambisana nalamavesi akade siwakhuluma. AmaHubo 33, uvesi 6 novesi 9, athi uvesi 6, amaHubo 33 vesi 6, ngezwi likaJehova izulu lenziwa, namabandla onke ngomoya womlomo wakhe. Amen. Uvesi 9 othi-ke, ngokuba wakhuluma kwaba khona, wayaleza kwema kwaba khona. Into esiyibonayo, uNkulunkulu kuyasho ukuthi uma kuthiwa wadala ngezwi, kwakungelona nje izwi njengelami, kodwa kwakuyizwi eliyindodana yakhe uqobo, ulizwi uJesu Kristu. Mina ngiyakhuluma ukuthi ngizokwakha, kodwa kudinga ukuthi ngize ngifinqe umkhono ngakhe. Ngiyakhuluma ukuthi ngifuna ukutshala ama-orintshi nabobhanana nama-fruits, kodwa kufuneka ngisebenzise izandla. Mase sekuba njani bese sekuba khona. uNkulunkulu sasho ekudaleni kwakhe akenzanga njalo. Uma sifunda amaHubo 33 vesi 6, kuthiwa ngezwi likaJehova izulu lenziwa, namandla wonke ngomoya womlomo wakhe. Mase sithiwa 9, ngokuba wakhuluma kwaba khona. uNkulunkulu wayevule ekhuluma ethi makube khona okuthile, kube khona, ngoba izwi lakhe yizwi eliphilileyo. Izwi lakhe kwakuwulizwi, izwi lakhe kuyindodana yakhe uqobo, enguNkulunkulu ekuNkulunkulu. Asiqapheleni lokhu, kwakungeke kube khona ukuphila ngaphandle. Okay, mhlawumbe umuntu engakavezi lokhu, mhlawumbe umuntu uzozibuza umbuzo othi kwenziwani osukwini ngalunye lwesonto na? Ngoba siyathi iviki liney'nsuku eziwu-7, mhlo ngosuku ngalunye lwesonto yini iyenzeka? Mhlawumbe umbuzo angazibuza wona. uGenesis 1 uvesi 3 kuya kuvesi 5, Genesis 1 vesi 3, ngiqala vesi 3 ngigcine vesi 5. Uvesi 3 ufunda kanjena: uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya, kwaba khona ukukhanya. uNkulunkulu wabona ukukhanya ukuthi kuhle. uNkulunkulu wahlukanisa ukukhanya nobumnyama. Vesi 5, uNkulunkulu wabiza ukukhanya ngokuthi imini, ubumnyama wabubiza ngokuthi ubusuku. Kwaba ngukuhlwa, kwaba ngukusa, usuku lokuqala. Amen. Yazi kwakungeke kube khona ukuphila ngaphandle kokukhanya. Ngokunjalo nxa umdali eseqala ukumisa ngohlelo izinto ezazingenasimo, futhi esebumba izinhlobonhlobo zezithombo nezezilwane emhlabathini, kwakubalulekile ukuba kube khona ukukhanya. Ukukhanya yisimo esibonakalayo samandla, phecelezi siyo esibizwa ngokuthi i-energy. Ukukhanya selokhu kwaba ngumfanekiso njalo obukhona bukaNkulunkulu. Ukukhanya okubonakalayo kuyadingeka ekuphileni komoya. uNkulunkulu ungukukhanya. Yazi kuye kukhulunywe kuthiwe kwadingeka ukuba kuphele izigidi zeminyaka ukuze lo mhlaba uguqulwe ube yisimo esihlelekile, usuke esimweni sokungabi nasimo. Ukuze ivumelane neBhayibheli lenkulumo ezishaya sasambulo senhlakanipho sesayensi, abanye bathi evolution, kuthiwa izinsuku zokudala zithathwe la kwi-evolution sengathi zaziyibanzi kakhulu, ziyisikhathi esingenakulunganiswa, mhlampe ezingathatha izinkulungwane noma izigidi zeminyaka. Yazi-ke isiphetho esinjalo asifuneki nje impela. Umbhalo weBhayibheli uyavumelana nemfundiso yemvelo. Konke okosuku lokuqala lomsebenzi wendalo kwalotshwa phansi. Yazi uma ufunda uGenesis 1 vesi 5, kuze kuthiwe-ke kwaba ukuhlwa, kwaba ukusa, usuku lokuqala. La kukhulunywa kanjalo ngosuku ngalunye
lwezinsuku eziyisithupha zesonto. Isikhathi ngasinye umbhalo ongcwele uthi usuku ngalunye lunokuhlwa nokusa njengazo zonke izinsuku kusukela lapho. uNkulunkulu lubuka kanjalo usuku. uNkulunkulu uthi kusho uma kuhlwa kwaba ukuhlwa, uma kuhlwa kuqala usuku olusha, kwaba ukuhlwa kwaba ukusa usuku lokuqala. Mhlawumbe umbuzo uzothi umuntu-ke, yisho ukuthi umhlaba walungiswa kanjani ezinsukwini ezimbili na? Mhlawumbe nje siqale nje sikhulume ngey'nsuku ey'mbili ukuthi kwakwenzakalani. Uma ufunda uGenesis 1 uvesi 6 kuya ku-13, sizofunda uGenesis 1 uvesi 6 kuya ku-13. Kuthiwa uNkulunkulu wathi makube khona umkhathi phakathi kwamanzi, kwahlukaniswe amanzi namanzi. uNkulunkulu wenza umkhathi, wahlukanisa amanzi aphansi komkhathi namanzi aphezu komkhathi. Kwaba njalo. uNkulunkulu wabiza umkhathi ngokuthi izulu. Kwaba ngukuhlwa, kwaba ngukusa usuku lwesibili. Uvesi 9, uNkulunkulu wathi amanzi aphansi kwezulu mawaqoqeke ndawonye kubonakale umhlabathi owomileyo. Kwaba njalo. Okumileyo uNkulunkulu wakubiza ngokuthi umhlaba, nokuqoqeka kwamanzi wakubiza ngokuthi ulwandle. uNkulunkulu wabona ukuthi kuhle. 11, uNkulunkulu wathi umhlaba mawuveze utshani nemifino ethela imbewu, nemithi yezithelo ethela izithelo ngezinhlobo zayo, ekuyo imbewu yayo emhlabeni. Kwaba njalo. Umhlaba wawusuveza utshani nemifino ethela imbewu ngezinhlobo zayo, nemithi ethela izithelo ngezithelo zayo, ekuyo imbewu yayo. uNkulunkulu wabona ukuthi kuhle. Uvesi 13 masuthi kwaba ngukuhlwa, kwaba ngukusa usuku lwesithathu. Qaphela, lapho umhlaba uvela esandleni somdali wawo, wawumuhle ngokudlulele. Yazi ubuso bawo benziwa bahlukahlukana ngobuhle, ngezintaba namagquma nezinkalo zihlukaniswe imifula emihle emikhulu namachebe amahle. Kodwa izintaba namagquma kwakungezona iy'nkelekethe namawasa abekayo futhi awubungozi kanye nezinto ezesabekayo njengoba sekunjalo njengamanje. La madwala acijile manje ayisisekelo somhlaba, embuzwe ngumhlabathi ovundileyo. Amadwala ayenjengomuntu, umuntu ubonakale muhle. Kunjengomuntu uma sikhuluma ngamadwala. Amadwala, umuntu muhle, uyisibutubutu, unomzimba noma usulekile ngaphandle noma mkhulu noma mncane, kodwa ngaphakathi unamathambo. Amathambo mancane, awahehi, awanabuhle, kodwa umuntu muhle ngaphandle. So kanjalo-ke namadwala, amadwala acijileyo ayenjengamathambo ebusweni bomhlaba. So uma sifunda-ke bese siyafunda ukuthi kwabe sekwenzakalani ukuthi amadwala ebonakalise ngaphandle, ngoba amadwala la acijile ney'nkelekethe lezi siy'bona zazingaphansi komhlaba, ngoba umhlaba uphuma esandleni sikaNkulunkulu, wawungenabo ubungozi. Kwakungekho namaxhaphozi amabi nezingwadule ezingenalutho. Imithana emihle nezimbali ezibucayi kwakukhanga yiso, ney'mbali ey'ncanyana kwakukhanga yiso yonke indawo. Iziqongo zazithweswe imiqhele ngemithi emikhulu nemihle ukwedlula yonke ekhona njengamanje. Umoya wawungangcoliswanga iphunga elibolile lamaxhaphozi, wawuhlanzekile unempilo. Izwe lalizedlula ngokuphindiwe, lalizedlula nje ngokuphindiwe kaningi izindawo ezinhle zasebukhosini namuhla. Ibandla lezingelosi lalibuka ngokuthokoza, lijabule ngemisebenzi emangalisayo kaNkulunkulu. Yazi mhlawumbe umuntu umbuza akazozibuza wona ukuthi-ke ngosuku lwesine malungiselelo mani enziwa ukuba okuphilayo kuqhubeke njalo kube khona emhlabeni na? Uma usifunda uGenesis 1 ngiyaxolisa futhi, uGenesis 1 uvesi 16 kuye kuvesi 19, uNkulunkulu uthi, uNkulunkulu wazenza izinkanyiso ezimbili ezinkulu, inkanyiso enkulu ukuba ibuse emini, nenkanyiso encane ukuba ibuse ebusuku, kanye nezinkanyezi. Inkanyiso enkulu ilanga, inkanyiso encane inyanga ebusa kanye ney'nkanyezi ebusuku. So ngakuthola lokho khona amavesi esingawafundanga, uvesi 14 no-15. Okay, ngicela sifunde uvesi 17. uNkulunkulu wazifaka emkhathini wezulu ukuba zikhanyise emhlabeni, zibuse imini nobusuku, zahlukanise ukukhanya nobumnyama. uNkulunkulu
wabona ukuthi kuhle. Verse 19, kwaba ngukuhla, kwaba ngukusa usuku lwesine. Mhlawumbe umuntu umbuzo akazozibuza wona ukuthi zinto zini eziphilayo ezibonakalayo ngezinsuku ezimbili ezalandela. Uma ufuna uGenesis 1 uverse 20 kuya kuverse 25 othi uNkulunkulu wathi amanzi mawagcwale uswebezane lwezilwane eziphilayo kundize phezu komhlaba emkhathini wezulu. Uverse 21, uNkulunkulu wadala imikhomo emikhulu nezilwane zonke eziphilayo ezihambayo, amanzi agcwala zona ngezinhlobo zazo, nezinyoni zonke ezinamaphiko ngezinhlobo zazo. uNkulunkulu wabona ukuthi kuhle. uNkulunkulu wazibusisa wathi, zalani nande nigcwalise amanzi aselwandle nezinyoni zande emhlabeni. Kwaba ngukuhla, kwaba ngukusa usuku lwesihlanu. uNkulunkulu wathi umhlaba mawuveze izilwane eziphilayo ngezinhlobo zazo, izinkomo nezilwanyana ezinobuzelayo nezilo zomhlaba ngezinhlobo zazo. Kwaba njalo. uNkulunkulu wazenza izilo zomhlaba ngezinhlobo zazo, nezinkomo ngezinhlobo zazo, nezilwanyana zonke ezinobuzelayo emhlabeni ngezinhlobo zazo. uNkulunkulu wabona ukuthi kuhle. Excuse me. Amen. Ngicela ukugcina lapho kuverse 25. Amen. Yazi kuyavela nje ukuthi uNkulunkulu wayekhuluma ngezwi kube khona, ngonxa yokuthi uNkulunkulu ungumdali. Wayengadali ngezwi nje ngoba kukhuluma, kodwa wayedala ngezwi, ulizwi oyindodana yakhe. Sikuthola lokho uma sifunda amaHubo 33 uverse 6 noverse 9, John 1 uverse 3. Maningi amavesi esiwafundile ukuthi uNkulunkulu wayekhuluma ngezwi lakhe eliphilayo eliyindodana yakhe, konke kube njani, kube khona. So mhlawumbe umuntu uma angazibuza wona ukuthi uNkulunkulu esedalile khona isenzo esaba ngumqhele. Yabona isenzo wathi uma esesenza uNkulunkulu, hhayi kwaba uvala. Mhlawumbe asibuze ukuthi umsebenzi muni wokugcina wendalo owenziwe. Okay, uNkulunkulu khona umsebenzi wokugcina wokudala awenzayo otholakala kuGenesis 1 verse 26 kuya ku-28. Genesis 1 verse 26 kuya ku-28 umsebenzi wokugcinayo lo uNkulunkulu esedalile. Waqala wadala ukukhanya, wahlukanisa ukukhanya nobumnyama. Okay, wakhuluma ngamanzi, wathi amanzi awaqoqeka kwakhona abuyele emkhathini. Amanye wabuye wathi awabuyele nganeno, wabiza ngokuthi ulwandle. Wamhlabathi owomileyo wabiza ngokuthi umhlaba. Kuningi uNkulunkulu akwenzayo. Emva kwalokho wadala emva kwalokho iy'nkanyiso zasezulwini seyibusa ngendlela ehlukileyo. Emva kwalokho wadala utshani, emva kwalokho wadala iy'lwane. Khona okusekugcineni. Kuthi uGenesis 1 verse 26 28 uthi verse 26, uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze, babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinobuzelayo emhlabeni. 27, uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, wabadala owesilisa nowesifazane. Verse 28 uthi uNkulunkulu wabusisa. uNkulunkulu wathi kubo, zalani nande nigcwalise umhlaba niwunqobe, nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezilwanyana ezinobuzelayo emhlabeni. Amen. uNkulunkulu ekugcineni la kudalwa kudala umuntu ngingakaqhubeki. Yazi uNkulunkulu wehlukile. Uma sifunda la siyabona ukuthi shuthi umuntu uyingane kuney'lwane, ngisho ney'nyoka ney'nyoni ney'nkomo zindala kunomuntu. Ngoba uma ubheka la ekudalweni, umuntu uvele ekugcineni. Sekudalwe iy'nyoni, sekudalwe iy'nkomo, sekudalwe utshani. Le nto indlela uNkulunkulu adala ngayo iyamangalisa. Ngoba uthula ubheka, waqala wathi makube khona ukukhanya, wahlukanisa ukukhanya nobumnyama. Okay, waqoqa amanzi, waveza umhlaba, waletha utshani. Kwayima uNkulunkulu ethi, kwayima uNkulunkulu ekhuluma ethi makube khona iy'lwane. Iy'lwane zizodla utshani. uNkulunkulu waqala wadala utshani, kwayima edala iy'lwane. So uNkulunkulu uqala ngokudala isidingo, mase sekuba khona umdingi, yabo. So waqala kudala utshani ukuze iy'lwane izilo zizokwazi ukudla. So utshani budala kuney'lwane. Waqala wadala iy'lwane kwayima kugcina umuntu. So umuntu
uyingane kunezilwane. Okay, yazi uma siqaphela asiqapheleni la ekudalweni komuntu, lapha kubekwe ngokusobala ukudabuka kwesintu ukuthi umuntu uvelaphi. Umbhalo ubeke wakhanya ngokusobala kangangokuthi akukho thuba lokuphetha ngemizindlo engelona iqiniso. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Ayikho inkinga lapho, ukusobala nje lokho. Ayikho indawo yakho konke lokhu kukhungathekisa ukuthi umuntu waqala waguquka esuka esimeni esithile eya kwesinye kancane kancane, ekhulakhula kusuka esimweni esithile esiphansi seyilwane, mhlawumpe iy'nkawu noma iy'mfene noma sezithombo. Imfundiso enjalo ibuyisela phansi umsebenzi omkhulu omdali, iwubeke ezingeni lokucabanga kwabantu okuzacileyo kwakulo mhlaba. Abantu sebezimisele kakhulu ngokususa uNkulunkulu ekubeni yinkosi yendalo yonke, kangangokuthi bathunazile umuntu futhi bamemuka nesithunzi sokuhlonishwa ayenaso ekudabukeni kwakhe. Imvelaphi yesintu njengoba ilotshiwe embhalweni ephefumuleleyo, ithungathwa ize iyofika ekuqaleni lapho sivela khona, hhayi ohideni lwezimo ezehlukene zokukhula kwaso zisuke ekubeni ngamagciwane kuze kube sezintwentesaneni eziluhlaza naboqoshobushobi, kepha sivela nje kumdala omkhulu. Noma ebunjwe ngothuli u-Adamu wayeyindodana kaNkulunkulu. Yazi i-racism yandiswe yilokho njengamanje lezi iy'fundo ososayensi, otheology, ngixolisa ngegama le-theology, ososayensi, osayensi no-evolution. Lapho kuthiwa khona umuntu wayesuka esilwaneni kuze kuthiwa khona nabafana ney'mfene. Cha, uNkulunkulu siyathola ukuthi iy'lwane waba nosuku lwazo lokuthi ey'dala futhi iy'lwane zabandala. Emva kwalokho uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso wakhe, kusho iBhayibheli, kusho izwi laNkulunkulu. So uma uyi-trace indaba yomuntu, umuntu uvela kuNkulunkulu, akaveli esilwaneni. Amen. Mhlawumbe umbuzo-ke ukuthi uNkulunkulu wadalani yaba ukubeka uphawu endalweni? uNkulunkulu udalile amazwe nomhlaba. Okay, ngicela sifunde uGenesis 2 verse 1 kuya ku-3. Genesis 2 verse 1 3. Isihloko sakhona sithi usuku lwesikhombisa. Isihloko sakhona uma ufunda i-version i-King James ithi the first Sabbath, uyisabatha lokuqala kwi-King James. Ibhale ukuthi isabatha lokuqala, the first Sabbath. Esizulwini sethu kuthiwa usuku lwesikhombisa. Cha, ngikuchaza lokhu ukuze ngoba ngiyakholwa ukuthi kuzofuneka sikhumbule ukuthi uNkulunkulu uthi ngokaNkulunkulu. Okay, usuku lwesikhombisa ulolu suku ekuthiwa luyisabatha, u-day 7, abanye bathi umgqibelo, Saturday, usuku lwesikhombisa kuNkulunkulu lelo, wasuke lwesikhombisa la. Mase kuthiwa-ke yini-ke uNkulunkulu eyaba ubeka uphawu endalweni. Masifunda uGenesis 2 verse 1 kuya ku-3 uthi kwase kupheleliswa izulu nomhlaba kanye nombuthano wakho konke. Verse 2 uthi, Genesis 2 verse 2, uNkulunkulu waqeda ngosuku lwesikhombisa imisebenzi yakhe abeyenzile, waphumula ngosuku lwesikhombisa emisebenzini yakhe yonke abeyenzile. 3. uNkulunkulu wabusisa usuku lwesikhombisa walungcwelisa, ngokuba ngalolo suku waphumula emsebenzini yonke abeyidalile uNkulunkulu wayenza. uNkulunkulu ubusisa usuku lwesikhombisa, uyalungcwelisa ngoba ngalo waphumula, waseseqedile ukudala. So waseselibusisa usuku lwesikhombisa ngoba waphumula kuyo yonke imisebenzi wayenzile, waze walungcwelisa. Into uma kuthiwa ingcwele, sanctified, holy, into ebekelwe eceleni ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. So walungcwelisa uNkulunkulu usuku lwesikhombisa. Lolu phawu olungcwele lwendalo luza kukhunjulwa kanjani? Mhlawumbe yini esizoyenza ukuze sikhumbule ukuthi uNkulunkulu wadala? Lolu phawu lokuthi uNkulunkulu wendalo, uNkulunkulu wadala, sikhumbula kanjani ukuthi uNkulunkulu udala amazwe nomhlaba? Lokho sikuthola uma sifunda u-Exodus 20 verse 8 kuya ku-verse 11. Lapho ethi khona uNkulunkulu, khumbula usuku lwesabatha ulungcwelisa. Okay, amen. Ngingakaqhubeki sikhumbula umele ukuthi uGenesis 2 verse 1, uGenesis 2 isihloko sakhona sithi usuku lwesikhombisa, ku-King James kuthiwa first Sabbath. Kuthiwa uNkulunkulu waphumula ngololu suku, yena walungcwelisa, yena uNkulunkulu waphumula kulona waseselungcwelisa. Kusho ukuthi ukungcwele ukubekwa eceleni ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. So Exodus 20 verse 8 uthi-ke
uthi khumbula usuku lwesabatha ulungcwelise. 9. Izinsuku eziyisithupha uyakusebenza ukwenze wonke umsebenzi wakho. 10. Kepha usuku lwesikhombisa luyisabatha likaJehova uNkulunkulu wakho. Awuyikusebenza msebenzi ngalo, wena nendodana yakho nendodakazi yakho, nenceku yakho nencekukazi yakho, nezinkomo zakho nomfokazi osemzini wakho. 11. Ngokuba ngezinsuku eziyisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukho, waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokho uJehova walibusisa usuku lwesabatha walungcwelisa. Okay, amen. KuGenesise 2 masifunda esizulwini kuphela belokhu kuthiwa usuku lwesikhombisa. Kodwa masifunda Exodus 20 verse 8 kuya ku-11 uNkulunkulu uze uveze ngokusobala ethi verse 11 akhona waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokho uJehova walibusisa usuku lwesabatha walungcwelisa. Lana lubizwa ngegama losuku kuthiwa lwesabatha, usuku lwesikhombisa olwaziwa ukuthi njengamanje Saturday noma umgqibelo. uNkulunkulu walibusisa walungcwelisa njengoba sithola eGenesise 2 uma sithiwa uNkulunkulu usuku lwesikhombisa walibusisa walenza njani, walungcwelisa. Sesivala, ake siqapheleni lokhu ukuthi uNkulunkulu wabona ukuthi isabatha libalulekile kumuntu nasepharadise. Kwakudingekile ukuba abeke yonke into phansi, konke akuthandayo nakufunayo, usuku lube lunye nje kuphela kweziyisikhombisa, ukuze aphelelise kahle umsebenzi wendalo kaNkulunkulu, azindle ngamandla nangokulunga kwakhe. Amen. So masiphumula ngosuku lwesikhombisa senza njengoba noNkulunkulu kwenza lapha encwadini kaGenesise, wadala konke waphumula ngosuku lwesikhombisa. Nathi-ke senza njengoba naye wenza, sikhumbula ukuthi uNkulunkulu udalile amazulu. Lokho sikukhumbula ngokuthi senze njani, sikhumbule usuku lwesabatha silungcwelise. Yena kuphela indlela uNkulunkulu athi sikhumbula ngayo umsebenzi akawenzileyo lapho edala khona amazulu nomhlaba. Futhi nxa siphumula ngosuku lwesabatha uNkulunkulu silingisela yena. Amen. Ngoba naye wenze njalo, waphumula ngosuku lwesabatha. uNkulunkulu makabusise ukufunda kwezwi lakhe esikhathini samanje. Amen. Sizokhuleka. Isifundo esilandelayo sizobe sesifunda isifundo 7. Masithandaze. Siyabonga uNkulunkulu odala amazwe nomhlaba ukuthi awuyifihlanga imisebenzi yakho ukuthi wenzeni. Impela uNkulunkulu ukudunyiswa ngoba silapha kungenxa yakho. Konke sikubona iso lethu okudaliweyo, ukuphefumulayo nokumilayo nokuqhuma emhlabathini kuwamandla akho udala ngezwi lakho. Siyacela Nkosi ukuthi sibone ukuthi ayikho indawo lapho esingaphephela kuyona nalapho esingathola khona iy'mpendulo ngaphandle kwasebukhoneni bakho. Bese sibuyela kuwe uzusiluleke, usifundise ukuthi lokhu kuphila osiphe khona yini ekufuneka siyenze, ngoba nxa sibuzana sodwa sizohluleka, ngoba umuntu ufikile, udaliwe nami ngidaliwe, kodwa bekuphephile ukuthi sonke sibuze kumdali. Silimele Nkosi ey'nhliziyweni, silimele ey'ngqondweni nanakhona Nkosi emzimbeni, ukuthi konke sikwenzile Nkosi senze sicabanga thina singayitholanga i-approval yasekhaya ezulwini. Siyanxusa okulungileyo ukuthi usiphe ukulalela esikhathini samanje. Sizoqhubeka nezifundo, uqhubeke Nkosi, uhlale izwi nezwi elifundiweyo, usenze Nkosi sivume ukuthi iy'nhliziyo zethu zihlanzeke nezingqondo zethu ziguqulwe. NgoJesu siyathandaza. Amen. Siyabonga bazalwane. Isifundo esilandelayo isifundo 7, isihloko saso esizobe sithi ukuwa komuntu. Isihloko sesifundo 7 siza kube sithi ukuwa komuntu. Amen.